Welcome back mbukeli kulolu hlelo lwethu oluhle nolumnandi kakhulu iHot Seat. Usahleli naye ku-SB uqiniso kwakwamtshali. Kanti mina ngosibahle wabantengi intombi yaphansi le emntubatuba kankoma kayixosha. Kunjalo ke le show iyo lena esikwazi ukuthi sithathe noma sithole abaholi ezindaweni zonke ukuze sikwazi ukuxoxisana nabo bezokwazi phela ukuthi basitshela amaqiniso. Sifuna nje ukwazi ukuthi bona yini abayenzela umphakathi njengoba bengabaholi bethu bakusasa. Kanjalo ke mbukeli shesha usithinte kulama details ukuze sisondele nawo. Sikhumbuzeke mbukeli ukuthi sila emntubatuba ku President Sifiso Mthethwa we-AEF. Yes, sila emntubatuba ukuze sizokwazi ukuthi sixoxisane naye. Manje ke sihlale phansi sizwe ukuthi ubuyapi ngempela kwezepolitiki. Usifiso mina kwaMthethwa ekhaya khona la eMtubatuba kwaZulu Natal upresident weAfrican Economic Freedom. Ngikhulele khona la endaweni yaseMtubatuba esigodini saseNkundusi ngelusa inkomo khona lapha eNkundusi. Ngafunda khona ngaze ngaqeda ke emabangeni lokuthiwa ke grade 12 sathi sithi thina umatric ngalezi yakhathi. Ukuqeda kwami esikoleni ngihambile ngawusebenza eRichards Bay. Lapha eRichards Bay ngifika ngangena ezinyonyaneni, ngangimncane ke lapho ke ngangena kakhulu ezinyonyaneni. Kwakunenyonyana okwakuthiwa iMawu okuyinumsa namhlanje. Iumbrella yayo kwakuFosathu okukhosathu namhlanje ngaba eShop Swart isikhathi eside kwaAlusaf. Most lapho engangisebenza khona bengifike ngibe eShop Swart ngoba kwaAlusaf ngiphuma esikoleni ngafike ngaba eShop Swart, kwaOtmoshwal ngaba eShop Swart, eMkhanya kude ngaba eShop Swart. And before 1994 ngangena kakhulu kuyipolitiki. Into eyangifaka kuyipolitiki kwaba ukuthi inumsa yayi under Khosathu, uKhosathu udlelana noANC. So ngangena kanjalo kuyipolitiki. So umuntu isikhathi esiningi ke ngichithe kwaANC because ANC I think ngihlale khona for 26 years kwaANC. Then after that I decided to join iIFP. Angufihli ukuthi ngajoin iIFP. Ngiyangibona abanye bekufihla ke ukuthi ngajoin iIFP. Then ngase ngijoyina iEFF. So iEFF ke la in fact we region ifakwe yimina kakhulu because sikwazeni kwakho ama branch eEFF la eMkhanya kude ngaba coordinator ngaphinde ngaba usihlalo weregion weEFF. Kwathi 2018 ngakhetha ngoba nobhala weprovince weEFF. Ngathi ngo2019 ngadeploywa kwi-legislature la eKZN. So ke okuze kwaba ukuthi ke this year ngomhla ka30 January ngibe sengiyaresigna ke kwa-EFF. So njengamanje ke iplan yami yayithi ke sengiyaretire kuyipolitiki kodwa ama comrades la amancane athi asikawuqeda umshikashika wokuthi wenkululeko ngoba ngo1994 sayithola inkululeko sayitholayo. It was a political freedom but still inkululeko ye-economic yezomnotho asikayitholi. Umnotho ke wona ke esibona sengathi usasele ngemuva. So esibuka ukuthi ke as a African economic freedom yikho sisungule leli qembu ukuthi ke akulwelwe umnotho. Enye into ke engazuthi iyasikhalisa kakhulu eSouth Africa. Umnotho kubukeka sengazuthi owabaholi abathize. That's the biggest problem esiyibonayo. Umnotho eSouth Africa owabaholi abathize. Ubona abantu beyelwe emaqembini bese ngazuthi bafuna izikhundla kanti ngoba bafuna umnotho. So esikushoyo as African economic freedom sithi one sifuna abaholi kuba abaholi abathembekile. Esibona kubalekile ukuthi ubuntu sengathi abusekho kubantu because ubona ikhansela namhlanje umuntu ukhethwa namhlanje eyikhansela ehamba ngenyawo within a month umbona sehamba ngemoto
akasanazi nokuthi yini into esoyilele kakhulu as African economic freedom. Asisho ukuthi amakhansela wangayithengi imoto kodwa wangakhohlwa abantu okuyibona abantu abavotile. Ikhona imisebenzi oyibona eyoclean nje. Why kube netender yomuntu ozoclean? Because ucleaner kuyoze kubuya uJesu kuclean. So umuntu akaqashwa bepermanent kwamasipala. Amathenda sithi tender izosebenza kumuntu mhlambe makuthiwa mhlambe kufanele kuvula umgwaqo othize, mhlambe uzothatha only 6 months or 3 months. Then kungaba ke tender ke leyo ngoba umsebenzi wesikhashana. So yilento ke ethi ke umnotho kubantu abathize awukho kubantu lapha phansi. Kule yemfundo South Africa is looking like sinayo i-challenge yezemfundo because 1994 kwabe sengathi uhulumeni wethu uzoyishintsha imfundo. Le mfundo ekhona kunama challenges amaningi. Uma ubuka imfundo idesignela ukuthi ufundela ukuthi uyoqashwa. Ayidesignela ukuthi uma usuqeda ukufunda uhambe uyosungula wakho umsebenzi uweze uqasha abantu. That's a problem. Muningi kumnotho othi uma ubheka ubone ukuthi yathathwa iAfrica as a whole inawo umnotho kodwa yathathwa usuka phesheya amalahle nanka ayahamba ayaphesheya umbuzo uthi ayelana but i-raw material yonke why ingenziwa kungenziwa wonke umsebenzi awenziwe eSouth Africa awenziwe eAfrica ngoba wonke lamalahle ala izinto eziningi zila. Uma kuya ngokuthi ke asinalo ulwazi ama-skills afanele akulandwe laba bantu base-Europe beze la bezotrain abantu la eSouth Africa ababatraine laba bantu ama-skills ashiwe kubantu bala ngoba uma ngabe lowo muntu ezotrain abantu la uzoza yena nama-skills akhe kutrain abantu eSouth Africa yonke into eyenziwe eSouth Africa kuvula amathuba amaningi esikunxusayo kubantu bonke base-South Africa ukuthi abavotele i-African economic freedom. Isizathu salokho one abahole esinabo lisha iqembu kodwa abahole esinabo ababasha emzabalazweni njoba ngisho ukuthi sazabalaza before 1994 abantu ke abakukhiphe lokhu kokuthi iqembu lisha but abantu abahlolayo badala sibadala emzabalazweni siyasazi istory sethu. One yikho ukuthi sifuna abahola bethembekile. Two siyokwenza sure ukuthi abantu abazoya emaparlamente noma bazolida abantu abathembekile. Three senze sure ukuthi imfundo le ekhona kubhlungu eSouth Africa uthola ukuthi abafundi i-youth eningi ifundile inamajazi kodwa ihlezi emakhaya. Okunye ke sikushoyo asizuqasha umuntu ngoba ephethe ikhadi leqembu le-African economic freedom. So siqoqezela ukuthi amalunga ethu awahamba yofunda umuntu sizomqasha ngoba equalifya. Kuleyo ukuthi amaqembu akhona maningi kuba likhunyana ukusho ukuthi uzosebenza nobani but as a African economic freedom asikwazi ukuthi thina ngeke sisebenze naleli qembu ngeke sisebenze naleli qembu ngoba sizo controlwa noma sizolidwa yikuthi abantu bathini. As a African economic freedom sizimisele nje ukuthi not a KZN but iSouth Africa yonke ukuthi sithole i2/3 majority okungukuthi izihlalo zethu zibe more than 50% ukuze sikwazi ukucontrola izwe. Uma kungenzeka ngake leyo nto ayizukwenziwa yithi as African economic freedom kodwa abantu bazokhuluma ngevote siyo amavoti ayosilida ekuthenini sisebenza nanoma yiliphi iqembu. Ake ngikunike isibonelo as a African economic freedom sisempini yokukhipha uANC emandleni. That it must be clear. We want to remove the ANC in power. But kungenzeka ngokhetho after ukhetho ama voters athi no African economic freedom you must go and work with the ANC because kuzobe kusho ama voters. So iDA angiyithandi impela kakhulu angiyifuni kodwa kungenzeka abantu uthola ukuthi eWestern Cape athi ama voters African economic freedom you must go to the DA
So I have to swallow my pride. Hey, awukhulunywa ngabaholi abamnkantshubomvu kulento abayenzayo kukhulunywa ngayo Sifiso Mthetho. Kuningi esisikufundile sathola ukuthi ngempela le ndoda ibuya kude kule politiki yayo. Kodwa mina ngizisitshule sinomnandi kanjani eningibonile benza ikhophi mina sengisengalamba ngisho kulamba. Kodwa ke mbukeli uhlala nathi. Kunjalo mbukeli lana ngibona kunamalunga omphakathi abebethamele le nkulumo emva kwe break esiya kuyona bazobe bethu umhlaba ngembuzo.